Emakhosini bogogo nabomkhulu. So today I want to talk about into ebalekile ngendlela eyisimanga. Ngumuntu wesifazane, right? I want to talk nabanye abantu besifazane. I don't want to talk to abantu besilisa because abantu besilisa, with what I'm going to talk about, yes, they can listen for reference to learn and they can engage, but please do not judge. Yabo, because yithi esaziyo what we go through on a daily basis. So ma umuntu wesifazane uyesikhathini, right? And uye uzwe abantu bakutshele ukuthi when you usesikhathini, you're not supposed to go to UkuPhahla, you're not supposed to go to emsamo, you're not supposed to do uthinta zabantu abadala because of unqolile. Yabona lelo gama futhi nje yilo elingidikaf unqolile. Let's start here. Already as a woman, unamaqanda ahleli inside of you. Leli qanda maliphihlika kuba ma period, meaning le qanda lihamba nami day in day out, be it I'm on my periods, be it I'm not on my periods. Akhona thi. So utshelwa ukuthi mawusesikhathini unqolile. But now makenzeka ukuthi leqanda lingaphihliki, ubamba isisu ube nengane, kuyisibusiso. When did this blood turn into isibusiso? Lengane le ibuya kuleqanda, kushuthi lengane ingqolile, meaning shukuthi wonke umuntu emhlabeni ungqolile because sonke sibuya phakathi kwalelo qanda, sasiqanda, sasigazi. And mina personally ngenwe amakhehla, yabo, amakhehla amaningi. Amakhehla knew from the first day they entered me ukuthi ngumuntu wesifazane, I'm a female. If bebafuna ngi-act noma ngibe umuntu endoda wesilisa oclean, they shouldn't have entered this body. Ngoba mina ngingcolile ngesikhathini. I just want to hear your opinions. What's your take on this? Before we continue further, what's your take on this issue? Yama period. What's your take? What's your take? Emakhosini lesedikhanya kama kundawo.